Uma abazali bakama wakho bengacacanga, kusuke kufanele ukuthi uma wakho umhlehlise uma usemuva ekhabo uma wakhe yena. Nawe bese uhamba uye khona. Kukhona umuntu othola ukuthi izinto zakhe zolunga mhla washiselwa impepho ekhabo makama wakhe. Omunye uthola ukuthi izinto zakhe zolunga mhla washiselwa impepho ekhabo makagogo wakhe. Sanibona. Namuhla bafowethu ukhonto engifuna ukuyisho ngesizathu sokuthi abantu abaningi siyababona ukuthi izinto bayazenza zesintu. Ekuzenzeni kwabo izinto zesintu kodwa manje uthola ukuthi omunye inqubekela phambili akayiboni. Uthola ukuthi umuntu unezifiso azifisayo empilweni kodwa azifezeki. Namuhla ngifuna ukukutshela ukuthi uma uzalwe abazali ababili abacacile abayindoda nomfazi uhlala kini. Namuhla ngiyimpunga yesintu ngizothi uma unaso isiqiniseko sokuthi abazali bakho bacaca ngokuphelele ngokwesintu kodwa manje izinto uyazenza zenzeki, ngizocela mina ukuthi njengempunga yesintu ngelinye ilanga uthathe isinqumo sokuthi uhambe uye komalume bakho. Mawufika komalume bakho awuyili ukokwenza umsebenzi kodwa kusuke kufanele ukuthi ukwenze uma kuukuthi mhlambe umuntu osebenzayo kodwa into ayisebenzayo akayiboni kahle, mhlambe uyafisa ukuthi ukhule kokuthile. Uphathe nje noma igrosa ufike nawo komalume bakho, uthi mawufika komalume bakho uthi uvakashile ufike nje ulale. Ngelinye ilanga mawuthola ithuba uhambe uye komalume kama wakho. Nakhona ufike wenze okufanayo, ufike nje negrosa uthi uvakashile. Ukhumbule ukuthi komalume kama wakho iboka gogo wakho. Uphinde futhi ngelinye ilanga uhambe uye komalume kababa wakho. Uthi uvakashile khona, nakhona wenza okufanayo. Noma ngabe futhi umuntu ozalwe abazali abangacacile ngokuphelele, kubalekile ukuthi ke wena uhambe uye komalume bakho, uye komalume kama wakho, uphinde uye komalume kababa wakho. Uyavakasha nje kuphela, hayi ukuthi mhlambe khona umsebenzi othi uzowenza. Uphathe nje igrosa kuphela, ufike uthi naku enginiphathele kona bese uyalala khona. Ukwenzelani konke lokho? Ukhumbule ukuthi thina njenganabantu siphila phansi komthunzi welanga. Impilo zethu zisekelwe amathongo. Bambalwa kakhulu abantu abaziyo nabasebenolwazi ukuthi ithongo mina elingembethe nelingisekele neliphethe izinto zami ukuthi yithongo lakithi, yithongo lakuboka malume. Kwenzeka umuntu uthola ukuthi into zakhe ziphethwe yithongo laseKhaboma kababa wakhe. Uzokhumbula ukuthi abazali bethu nabo bake bazitshela ukuthi izinto zabo ziqondile, bese uhamba uhlehla ubone ukuthi izinto zabo ziqondile. Uthola ukuthi ubaba wakhe uyise wamthatha ngaleko ukuthi kulungisa izinto. Uthola ukuthi wamthola ngaphambi kokuba bagcace nogogo wakho. Uma kunjalo ubaba wakho usohlangothini lakonina lume. Manje ngenkathi wena usuku uya eKhaboma kababa wakho, ikhona lokho ufika unyakaziseke khona izinto ngoba ubaba wakho ngenkathi egcaca noma wakho kwakufanele ukuthi agcacelwe eKhaboni nalume lakhe. Ngenkathi usufika ekhabo malume bakho baba wakho amathongo akhona ayajabula. Uthola ukuthi futhi akwenziwa ngalutho. Ngenkathi manje uhamba wena uya eKhaboma kama wakho bogogo wakho, uthola ukuthi abakhona bayajabula ngoba ngezikhathi ezingemuva abantu abaningi babengayenzi lento yomcaco okanye babevele bathathane nje bazohlala ngaleko ukuthi owesifazana akhishwe aphinde futhi azokwamukelwa ngalo. Ukuthola ukuthi kufanele ukuthi ubaba wakho umhlehlisi uzombeka eKhaboni nalume lakhe bese nani nihambe nokwenzelwa isiko lapho. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umama wakho kufanele ukuthi umhlehlise umuse eKhaboni nalume lakhe, nawe la kuphoqa khona ukuthi uyokwenzelwa khona isiko. Ingakho bafowethu ubona sengathi izinto zabantu abaningi azilungi, izinto zabantu abaningi azenzeki. Ingoba umuntu wazi ukuthi yena uma eseKhaboma malume lakhe lazi khona ukuthi kuzala khona uma wakhe usuke eseqedile. Kanti makukhulunywa ngeKhaboma malume, sake sakhuluma la ngeKhaboma malume, kusuke kukhulunywa ngento ejulile kakhulu. Uma abazali bakama wakho bengacacanga, kusuke kufanele ukuthi uma wakho umhlehlise uma usemuva eKhaboma wakhe yena.
nawe bese uhamba uye khona. Kukhona umuntu othola ukuthi izinto zakhe zolunga mhla washiselwa impepho eKhaboma kama wakhe. Omunye uthola ukuthi izinto zakhe zolunga mhla washiselwa impepho eKhaboma kagogo wakhe. Ijulile kakhulu lento bafowethu, kodwa ke ngoba abantu abaningi bayakwazi ukuthi impunga yesintu bayibone, sokwazi ukuthi lento siyikhuluma. Ikona ke nje ukuthi isimo kwesinjena bafowethu njengoba kuyizikhathi ze-COVID-19 asikwazi kunyakaza, asikwazi kwenza lutho. Ngiyimpunga yesintu lento bengifisa ukuthi abantu bafike la sizokwenza khona imbizo yethu isithangami, la sobe sikhuluma khona ngayo lento ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uhambe uye eKhaboma kama wakho, uhambe uye eKhaboma kagogo wakho njalo njalo. Ngoba ithonge kuyilona elikwembethe nelikhanyiselayo, awazi ukuthi lipi. Uma kuyinsizwa sewuganiwe nowesifazane naye seganile, kubalekile nawe insizwa ukuthi ngelinye ilanga uhambe uye ekhweni lakho uvakashe nje. Nikhumbule bafuna ukuthi angisho ukuthi hambani nokwenza umsebenzi enhlabe, kodwa ngikhuluma ngokunyathela emagcekeni. Uhambe uye ekhweni lakho nje uvakashe ekhweni lakho, ngoba phela uzokhumbula ukuthi ngenkathi uqala ulobola bake bakhiphe leya mbuzi yokucola basuke sebekufaka ngaye ethongweni, okugcina sekuyinto leyo kuvezela ngokusobala ukuthi wena usihlobo nakhona napha. Yingakho ke kubalekile ukuthi uhambe ngelinye ilanga uye khona ekhweni lakho. Ngokufika kwakhe ekhweni lakho nalolo sizi wena olwazi ukuthi nantu usizi likwembele, ithongo labo kamakoti wakho lokwazi ukuthi nalo luluze lolo sizi lokuwena ngaphakathi enhlizweni, bese liyakukhanyisela izinto zakho ziqaqeke, ngoba angeke nabo bavuma ukuthi ingane yabo ilame. Angazi bafowethu noma mhlawumbe nizwile yini lento engiyikhulumayo la. Ngiyazi kona ukuthi iyinto ejulile kakhulu, kodwa ke bafowethu uma kudlula lesimo ngiyimpunga yesintu ngizoyimemezela lembizo engihlelela ukuthi ngiyenze. Sike sibuke nje impilo yethu thina njenganabantu abampisho lokho ukuthi singayenza kanjani ukuthi iye phambili, ikuphi lesinganyakazisa khona ukuze kukwazi ukuthi izinto zenzeke. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ngokuthi niyibuke lemfanekiso eqoshiwe. Ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku-channel yethu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Pati bakala nje yinja, pati bakala nje yini, nange tata mwanta milongo, Wachachi komishie kodete, wenye gaba mafuga.